Nina bezulu edumeni ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZN TV nifundele uphilano kaCebe khulu sanibonani. Nazo izona esifolo sangazo namuhla. Imbizo kahulumeni ngobugebengu eMgungundlovu. Kubashele abaqashi abangamaqili kanti lihlehlele lwengqongqoshe wezemidlalo. Sanemukele nene bakambombosho omnyama kwindaba ze1KZN TV. Umphakathi waseMgungundlovu ukhale kakhulu ngeinsiza kusebenza iziteshi zamaphoyisa. Laba basho lokho ngesikhathi kuqhubeka imbizo yobugebengu kaNdunankulu esifundazwe ebibanjwe ehholo kwaCaluza. Le mbizo iqala ngomhlangano esiteshini samaphoyisa ePlaces Layer lapho uNdunankulu uThamsanqa Ntuli behlangane khona nokhomishana wamaphoyisa kwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi kanye nenhlaka ezilwa nobugebengu. Ukhomishana wamaphoyisa kwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi uthi balijabulela ithuba lokuthola imbizo kaNdunankulu njengoba bethole ukuzwa izikhalazo zemphakathi mayelana nobugebengu. Kusizile ufika kwaPremier la njengamaphoyisa siyakujabulela sikujabulisa ukuthi masilalela umphakathi ukhuluma izinto ozivezayo ezosiza ukuthi sisebenzisane nawo izosiza ukwehlisa ubugebengu kule ndawo yethu la kule Places Layer. Lezi nabazibikile kabantu isikhathi esiningi into enjaka nemoto ezoneshodayo into sezama ukuthi sizinikeze ipolice station lase Place Layer inazi imoto ziningi kodwa abakhalanga kakhulu ngepolice station la ePlace Layer. Abantu isikhathi esiningi baveze ikhalazo ngamanye amapolice station njengako New Hanover endaweni komshwati endaweni enjalo. So kesibheke khona ukuthi le nsiza kusebenza zime kanjani. uNdunankulu uThami Ntuli uthi uzwile izikhalazo zabantu wathembisa ukuthi uzoqinisekisa ukuthi yena kanye nongqongqoshe bazilandelela. Kakhulu sidabela ubugebengu engibona ukuthi libakhathazile nabo losikhathaze njengohulumeni wesifundazwe kanti neindaba ke ethinta nje idingo zabo zentuthuko ethinta ukusebenza kahulumeni kusuke emazingeni omasipala kuze kuye kuhulumeni wesifundazwe. Ngibona ukuthi sobuyele emuva ke siyoxoxa ngazo zonke lezi zinto abayibekile babe nenhlahla yokuthi ke nongqongqoshe bonke baZulu-Natal bakwazi ukuba ingxenye bakwazi ukuthi nabo baphendule kulokhu akufanele baphendule kukona. Ithuba lisemqoka lelo kuba uhulumeni nabantu bakwazi ukuxoxa ngeyingqinamba bakwazi ukuxoxa ngeinhlelo ezisuke zibekelwe ukuthuthukisa abantu. Abezinhlaka ezile nobugebengu emphakathini iCommunity Policing Forum kafushane iCPF eMgungundlovu bathi abanazo izinsiza zokusebenza. Inkinga esinazo esihlangabezana nazo izinsiza kusebenza. Insiza kusebenza sinaziko for ama-2-way radios esinawo siyithengele thina asinawo mhlawumbe aqhamuka from department noma aqhamuka mhlawumbe kubosomabhizinisi. uNtuli uthi bazobuqeda ubugebengu. Sifuna ukuqeda ubugebengu noma ngaba obaluphi uhlobo ukuze nalaba bamabhizinisi bekwazi ukuzotshala imali lapha endaweni yaseMgungundlovu. Sizazoxoxa nabo awusomabhizinisi bala eMgungundlovu mase sixoxe nosomabhizinisi baZulu-Natal la sikhulume khona ukuthi bangabamba liphi iqhaza ukulekelela ukulwa nobugebengu. Kunabantu abavolontiyayo la emphakathini abangama Community Policing Forums ukulwa nobugebengu nabayibiza ngamagama ahlukahlukene abadinga nje insiza ezilule ezifana namathoshi namajacket nama-umbrella esemabhizinisi awalekelela uhulumeni akanawo amandla okwazi ukufeza zonke lezo dingo lezo kodwa ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngwaCaluza eMgungundlovu. Bazokukhomba umuzo notshwana abaqashi abangafaka izicelo zomgunyathi ngaphansi kohlelo obekuhloswe ngalo ukulekelela abasebenzi ngesikhathi kuhlasela iCovid-19. Lokhu kuvele ngesikhathi ke kuqhubeka inqungquthela abesikhwama iUnemployment Insurance Fund kanye nabaqashi kakhulukazi laba abasembonini ezokuthutha ngamaloli ebibanjele eThekwini kwaZulu-Natal. Oyisikhulu esiphezulu ovisini kakhomishana lesisikhwama uSimiso Nkosi uthi usuqalile umsebenzi wokuvakashela inkampani behlola amabhuku ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi ke zahlomula ngokufanele yini. Siyanda isibalo samacala abaqashi abakhwabanisa imali okwebekuhloswe ngayo ukulekelela abasebenzi ngesikhathi segciwane iCovid-19 kuvele ukuthi ke njengamanje lamacala angaphezulu kwama-40 kanti sekukhona nabagwetshiwe. Sikhulume ngezinto eziningi sakhuluma ke nanolonye uhlelo esinalo esingathi ke follow the money phecelezi ukulandela imali yeCovid TERS lapho ke khona esivakashela wonke amakhampani siyokuhlola amabhuku wabo sibone ukuthi lapho ba-applyela abantu abakahle na ba-applyela abantu ababasebenzelayo ba-applyela abantu ababengasebenzi ngesikhathi seCovid. Uzokhumbula kunesikhathi seCovid sikhokhe u65 billion okwamanje sesihlola amabhuku e30 billion
kulo 30 billion imali esibuyile UIF noma singathi esi-recoveryile seku 2.5 billion. Kodwa ke kulo 2.5 billion yebo ke kuye nokwaba nokukhwabanisa noma kuye kwaba nabantu abenza ubugebengu, abanye ke abantu baye bathatha ama-ID abantu bawantshontsha bawasebenzisa uze ba-apply, abanye bathatha iy'nkampani engasasebenzi bazenza sengathi ziyasebenza. Abaqashi okufaka phakathi abezokuthutha ngamaloli bakhale ngobunzima bokuthola usizo kulesikhwama, kanti bathi ke udaba lwezinkampani ezisaqasha abokufika kuleli luyinkinga. Drivers and transport is a critical area, especially with us having to move goods from one point to another point, and I think this is a problem that even I believe all our members, particularly SAF, who we are members of SAF, that is the South African Association of Freight Forwarders, we're very mindful of this, and I think the general feeling is to comply, to have trained drivers, and I think largely people are looking at local drivers, whilst there are foreign drivers still, driving for many operators. Abe-UIF bavumile ukuthi ke ziningi inkinga ababhekene nazo kufaka phakathi ungabi nesikhathi esanele sokucubungula izicelo zabo befake izicelo zoxhaso, ungasebenzi kweinhlelo zabo zozobuchwepheshe besimanje manje, kanti udaba lokuqashwa kwabashayeli bamaloli okukhalwa ngalo kakhulu kuleli kalisalanga ngaphandle nalo. They said you are talking about the foreign nationals that are employed there. Is it a scarce skill? You didn't get anyone in South Africa to drive those trucks. And then again, if you remember, in our policy we are saying if your skill is critical, you can come to us as government to request a permission to grant you so that you can go and get a right person from Zimbabwe or Australia, but provide an evidence that we are not displacing South Africans. Indabeni ze1 KZN TV kubuntu omkhona Mvubu ngisithi kwini. Lihlahlela inyanga ezayo icala leinsolo zenkohlakalo elithintwa kade ungqongqoshe ezemidlalo amaciko namasiko kuzwelonke uZizwe kodwa ekanye nasola nayo uJehana Mackay ongumsola wokuqala. Ukodwa usolo ngokwamukela imali engangu 1.7 million amarandi kuMackay ukuze ezothola ke tender yomsebenzi okuyinto eyenza phakathi konyaka u2014 kuya ku2016. Labasola bobabili bavele kafushane namohla enkantolo yezamacala enkohlakalo ePalmridge eGoli kwavela ukuthi izethulo zabameli bamsola wokuqala azikafike ehhovisi lomqondisi we-public prosecution. I can just indicate further that there were representations to the head of office of the regional head of office of the Specialized Commercial Crime Unit in Johannesburg. Such representations were unsuccessful, and this matter was then dealt with on the last court appearance, indicating that such reps were unsuccessful in respect of accused number 1. Mr. Small-Smith, in respect of accused 2, had undertook at the time to escalate the representations to the DPP's office. Such representations, Your Worship, have not yet been received and or made on behalf of accused number 1 or escalated to the DPP's office. Ummeli kaMsolwa uIan Small-Smith uthi akaza ifika kanjani ngoba aziletha kusanesikhathi. uMackay ngomsola wokuqala ngokameli wakhe uthi bafuna lichitho leli cala ngoba bethi alinabufakazi. Ummeli kaZizwe kodwa ongomsola wesibili uzokalisa ungenami ngokubambezeleka koqhubeka koleli cala. On the penultimate and last occasion, we placed on record that on behalf of accused number 2, Mr. Kodwa, we are ready. We are trial ready. We all received the disclosure, in fairness to my learned friend on behalf of the state, on our very first appearance. That docket spans 1,352 pages, and I read them all. And on the next occasion, on my client's instructions, are placed on record that we are indeed ready to either set a trial date or to deal with the necessary pre-hearing matters.
uMajavu ongummeli kaZizi kodwa uthi uzogcina baphoqa ukuthi bafake isicelo sokuthi bahlukaniswe abasolwa ngoba lokho kubambezela iclient lakhe eliphinde libe usopolitiki. Your worship will note that even on that last occasion, I did give an advance warning that if come today, there are delays that have absolutely nothing to do with my client, we may wish to reconsider our position. Where am I going with this? I'm giving a hint that in the fullness of time, we might consider bringing an application for a separation of trials. Icala lihlehlele umhla ka-3 October kuwona lo nyaka kuTebogo Sibisi wezindaba ze-1KZN TV kuChannel 261. Zilokhu iqhubeka njalo kwigameko zokubulawa kwabantu besifazane kanye nezingane. Lokho ekulandela isigameko sokuthi owesilisa waseMtubatuba enyakatho KwaZulu-Natal uZenzele Zulu edubule wabulala umama wengane zakhe ezine maqede naye wabeke seyibulala. Lo mlisa kubika ukuthi ngaphambi kokuthi kazibulale ubhale kumyalezo kamakhalekhukhwini ngohlelo luka WhatsApp esho ukuthi useyibulala umama wengane zakhe naye futhi uzozibulala washiya nohlu lwamagama abantu okuyibona bazochaza kabanzi ukuthi kungani enze lo mkhuba. Lo-ke okhulumela amaphoyisa aseMtubatuba uCaptain Justice Hlabisa uthi amaphoyisa aphenya icala lokubulala kulandeka isigameko sokuthi owesilisa waseMtubatuba uZenzele Zulu obeneminyaka engama-38 ubudala edubule wabulala umama wezingane zakhe ezine maqede naye wabesezibulala. Lo mlisa kubikwa ukuthi ke ngaphambi kokuthi azibulale ubhale umyalezo kwa-WhatsApp esho ukuthi ke usebulale umama wezingane zakhe naye futhi uzozibulala ubesephinde eshiya nohlu lwamagama abangani bakhe okuyibona ke athe bazochaza ukuthi kungani enze lesi sigameko. Uhlabisa uqhuba uthi ke uphenyo lusaqhubeka namanje ukuthola ke umnyombo ngalolu daba. Ya sikhona isigameko so esenzeke endaweni yakwaYoung kwaMsani Reserve lapho omunye umlisa ofike evakashela intombi yakhe ema-cottage abatshelayo bathi kube nomsindo wokuxabana basubezwa njalo seqhuma isibhamu mabe yakhona ke kusho ukuthi siqhume kathathu ngoba bathole kuntombazane eselele impeteni eseshonile naye lo mlisa lo ube esethatha impilo yakhe washonela khona lapho. Nokuyizinto ke ezimbi ezibhlungu engathandeki ukuthi zenzeke emphakathini. Thina ke njengamaphoyisa ke silivulile icala lokubulala saphinde savula ke icala ke sithi ke i-inquest kulo othathe impilo yakhe. So ke amaphoyisa ke ayiqhubeka nokuphenya phela ukuthi kwenzakaleni kusukaphi kuyaphi. So ilokho ke okuse kwi-pipeline njengamanje. Uhlabisa obese sigxeka kakhulu ke lesi sigameko esenzekile wabesenxusa umphakathi ukuba ukhulumisane uma kunengxabano kungaze kufike la ekuphuma khona umphefumulo ngento ebingalungiseka. Kakhulukazi abantu mabethandana kufuneka ukuthi kube yibona ikakhulukazi nje njengoba ade kusuka nasenyangeni yabantu besifazane la ne-South Africa yonke ibixwayisa khona ngokuthi we are all human beings ngabantu so asikwazi ukuxoxisana uma kukhona la singaboni ngasolinye khona singakholelwa ekulweni kodwa ke i-dialogue sihlale phansi sibonisane uma kuuthi kuneyinkinga eziqhubekayo lezo nkinga mhlawumbe engaxazululeka ke ngoba thina amaphoyisa sihlale sikhona abantu bezokwenza ama-protection order sikwazi ukuyoba server inkantolo bese iyangenelela ixazulule kunokuthi umuntu athathe umphefumulo womunye umuntu kwayena futhi ebese gcina eseyibulala. Lesikezi indaba zo-1KZN TV nginguSemgeliso Nqulunga ngiseMtubatuba. Ake siye etolweni nebesilo sobuye sibuye nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi nabesilo kwindaba zethu ze-1KZN TV. Nazo kwezona ehamba phambili namuhla. Imbizo kahulumeni ngobugebengu eMgungundlovu. Kubashayele abaqashi abangamaqili kanti lihlehlele lwengqongqoshe wezemidlalo.
Isikhulu kesiphezulu kwinhlangano ezokugcina amagugu, izilwane nezemvelo isimangaliso Wetlands Park uSibusiso Bukhosini uthi benza konke okusemandleni ukuthi kube nokuthula kumphakathi owasuswa kule ndawo njengoba befuna kube yiwona kohlomla kakhulu kuyinhlelo abanazo. uBukhosini uphinde waveza ukuthi kunemali lesisikhungo esoxhasa ngayo njengoba selokhu siqhubekile nokuthola kumbiko kamcwaningi mabhuku ongenalo ugcobho. Ukusho lokhu ngenkathi kehlangane nezinhlaka zomphakathi ehluhluwe inyakatho nalesi sifundazwe. Indawo yokugcina amagugu, izilwane nemvelo okuyisimangaliso Wetland Park sisingathi umcimbi obuhlanganisa izinhlaka ezahlukene ngenhloso kuzoqhamuka okanye ukumemezela izinhlelo ezizohlomlisa umphakathi. Le umsebenzi ozokonga kwezemvelo singawenza kanjani ukuthi ulekelele uthuthukise imphakathi ikakhulukazi lemphakathi ehlwempu eswele kakhulu ngoba ukonga kwezemvelo kubonakalile esikhathini esiphambilini kuzuzisa futhi kunothisa ezinye izizwe. So sekufanele sekubalekile ke manje ukuthi ake silungise ke ibuye izosiza nemphakathi eyakhelela iziqiwu esibhekile njengohulumeni. Le ndawo ikuyaba sematheni njengoba bekunomphakathi obukhala ngamanzi akapakela emasimini endaweni yase St Lucia. Isikhulu esiphezulu kule ndawo sicacise kabanzi ngalokhu. Ungqongqoshe ke owedlule umama uChris owayephethe umnyango phambilini wajuba ithimba okwakufanele lisebenze kanye nathi nemphakathi uqinisekisa ukuthi siyayisombulula le nkinga elapha. Kukhulu ke esesikwenzile ukugcina sekufika entweni ukuthi sibhale umbiko esiuyisa kuyi department eshoyo ukuthi uma ngabe kwenzeka ukuthi siyavula sizovula kanjani. Izinhlaka ezahlukene ebeziyingxenye lomcimbi zisho ngazilinye ukuthi ziyafisa ukuhlomula kwisimangaliso sifuna kube nobudlelwane obuhle kusuka lapha kuya phambili. Siyakhumbula isimangaliso uhlaka noma olusuka esikhathini sobandlululo kodwa ke manje sewuhlaka olusebenza ngentando yeningi. Kodwa ke kakhulu esikuthandayo kulolu hlelo ukuthi kunamathuba omsebenzi ayeke acoshakale kulezo ndawo zamakhosi. Mayelana nalolu hlelo esikulo namhlanje kule workshop siluthokozele kakhulu ngenxa yokuthi sinesicelo esasifakile lapha kusimangaliso silekelela ukuze sithole idonation yenyamazane njengabantu abanesiqiwu. Ngikhuluma nje kuleli viki basilethele indlulamthi ezu6. We are making it, but as you know, business is not easy, particularly where it involves a lot of people, because the expectations of the people sometimes they differ. Others think that when you have this reserve you will be printing money. Farming is not easy, I must say. So, but I'm a proud CEO. I am very proud to be the leader of my community. So yeah. Le ndawo isimangaliso enye izindawo ehehe isivakashi nesisuka kwamazwe aphesheya. Ezindabeni ze1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo ehluhluwe. Inzima impilo kumntwana oneminyaka eyishagalombili yobudala wakandela ungaphansi kwamasipala seMzumbe ogwino seningizimu nesifundazwe saKwaZulu-Natal omilwa ke zinyama esithweni sakhe sangasese neseyizeke zaphazamisa indlela ahamba ngayo. Ubaba lomntwana kumlungisi Malunga uthi lento emile umntwana wakhe yaqalesa nezinyanga ezintathu nje kuphelezelwe kanti ke ezinye izingane ke zimkhipha inyumbazane zithi lo mntwana uyanuka njengoba ke isibhedlela sesamfaka isikhwama esibizwa ngokuthi ngolasemzini iStomabag. Uthi abakufisayo ukuthi umntwana wakhe athole usizo. Uthwele kanzima umntwana oneminyaka engu8 ubudala wakwandile eMzumbe njengoba emilwa izinyama isithweni sangasese kanti ubaba walomntwana uthi lokhu kwaqalisa nezinyanga ezintathu kuphela. Ukumphatha kabi ukuthi kade begqigqe esibhedlela kodwa umntwana akasizakali. Nginenkinga umntwana manje owamilwa izinyama esithweni sangasese. Manje inkinga into iyama-affect ami ukuthi uyachama manje noma etoilet ngoba ukukhala ngothi kuba buhlungu. Lento yamqala eno3 months wakhula naye una 8 years manje kulowe eqiqwa indaba esibhedlela ukuthi alungiseke umntwana. Kwathi iminyaka isemncane ukuthi angalungiswa yako manje wakhula ke balokhu bazama usizo manje. Bamsika ithumbu bamfaka isikhwama
ebenzela ukuthi ke manje kwakuthiwa kuzoba 6 months so sekuyophela 2 years manje ayifaka lento. Uthi lento iyayiphazamisa ingane njengoba isibhedlela sesamfaka isikhwama esibizwa phecelezi stomach bag ngoba lento isivala ipayipi elithwala indle. Naye seyakhala ngokuthi iseyimnika inkinga la ngoba nasesikoleni iyamphazamisa nezingane emezidlala ubuya athinteke uthi uyathunukala. Ubabekazi womntwana uthi lokho kumile umntwana sekuze kwamkhipha inyumbazane nakwezinye izingane. Kunzima kakhulu enganeni ngoba ayikwazi ukuthi iye kahle esikoleni, ezinye ingane ziyayihleka ngisho emotweni. Sisize samcelela ukuthi emotweni ibambeke ngaphambili. Because uyakhala kwesinye isikhathi afike ekhala izingane kade zimhleka, thi uyanuka akekho umuntu ofuna ukudlala naye. Kunzima ngisho esikoleni nomisi wakhe waqalwa amxwaye kwaya ke wajwayela kodwa besicela if ever kukhona umuntu ongaba nalo usizo besicela ukuthi angenelele ibe right ibuyele esikoleni njengezinye izingane. Akukho izimele ngaso sonke isikhathi uhlezi umtshela ukuthi kuzolunga. Umnika ithemba ongazi nawe ukuthi lizovelaphi. Ubaba womntwana uthi ucela usizo njengoba nokugqigqa esibhedlela kubakhandla kakhulu ephaketheni kanti umntwana seloku asiqala isibhedlela akasizakali. Kunzima impela ngoba nje mhla 16 kusafanele ngiyokaya phansi ngihambe ngifuna imali engazi noma ngizoyithola. Mhla 16 kwakumhla 10 namhlanje sokeduze manje angazi noma ngizoyithola yini bese kuze ngobuye ngiyikhave kusho ngomhla 24 futhi sohamba sitshele kenye imali. Umuntu lo ongaba nawo amandla okungisiza ngalithokozela kakhulu usizo. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisemzumbe. Inhlunkulu kaZulu ithi zonke inhlelo sezimi ngomumo njengoba kuzosingatha umkhosi omhlanga wakulonyaka ozothatha izinsuku ezintathu kusukela ngoLesihlanu esigodlweni seselo kenyokeni kaNongoma ngempela sonto. Umkhosi omhlanga wakulonyaka uzokuboka ubungazi iminyaka engama40 solokhu ke wasungulwa. Umkhosi omhlanga wenzeka kanye ngonyaka kumandulo wasungulwa ke ngonyaka 1984 okuyilapho isilo esabuza isilo uZwelithini kaBhekuzulu wasebenzisa umkhosi womhlanga njengeqhingaso lokuthi abantu abasha kakhulu besifazane baziphathe kahle njengoba ke kwasekubheduke isifo esabe sithelelana ngokocansi iHIV esabe sesibhuqabhuqa ke inqwaba yabantu. Umkhosi womhlanga wakulonyaka uzobe usesigodlweni sesilo enyokeni kaNongoma ukuba ngeminyaka e40 wabakhona. Kulindeleke izintombi nto ezizobe ke iziqhamuka zinkalo zonke nangaphandle kwesifundazwe ezingaphezulu kwezinkulungwane ezingama40. Oyiso lesilo eshamthetho uthi isasasa liphezulu kakhulu kulonyaka basebenzisana kahle kakhulu ngokubambisana nohulumeni wesifundazwe ukuhlela komkhosi womhlanga kulonyaka okufaka phakathi nokuqinisa kezokuphepha emgwaqeni. Ngomjwayelekile intombi sibe nentombi esibala ko 3000 kodwa kulokho wasemachobeni kulonyaka lo intombi sibe nazo zibe lapha ko 7000 okukhomba ukukhula kakhulu komkhosi womhlanga. Nakhona ke enyokeni njengamanje silindele into ethi ayifane ngoba mawuthi uyalalela emphakathini nasemsakazweni nakuphi isasasa liphezulu kakhulu. Nenhlelo yokweza khona zibe ngomumo indlunkulu nomnyango basebenzisana ngokukhulu ukubambisana. Kwezokuthutha ihleliwe imoto ahlela amabhasi kuyaxhunywa nje nomambanga nomehle emakhaya kuyaxhunywa nezinduna zezintombi ukuze kuthola indlela ukuthi kuhanjwa kanjani. Nezokuphepha ke emgwaqeni ingonyama ikhulumile futhi no MEC wa transport umhlengisho uDuma ukuthi bacela ukuthi ngelanga langolesihlanu kube khona okungenziwa ukuthi ama-truck angagcwala umgwaqo ngoba siyathi iy'moto ezobe ziningi kakhulu amabhasi amatekisi azobebheke emkhosini omhlanga. Uthi kulo mcimbi waminyaka yonke omkhosi womhlanga kuyadingeka ukuba ke uhlonishwe ngoba usuke umkhuleko lapho isilo sisuke sizolukweluleka khona ke izintombi ngokuziphatha. Sizokhumbula msakazi ukuthi ukusunguleka kwawo umkhosi womhlanga lo usunguleke isilo esidala esebuzile kade siphesheya kumazweni aphesheya kwathiwa ukuthi sekhona isifo esibhuqabhuqa abantu
Yathi ngonyama-ke sibuya siza kuMntana Nkosi. Umntana Nkosi wababonisana ukuthi cha akusungule umkhosi omhlanga. Wasungulwa umkhosi omhlanga ukuze bekhona indlela yokuyiphatha kubantu abasebasha, abasebancane ngoba besiza kakhulu kuba abantu labasebancane. Ngizama ukusho ukuthi umkhosi omhlanga lo kusekumkhuleko lapho kusuke khona ingane ezoluleka khona abantu abasha, iluleka nesizwe ngendlela yokuyiphatha ukuthi uma umuntu uyiphatha kanje, uma uyintombazane esencane uyiphatha kanje ukuze ukhulube umama. Uma usuke usumama nawe usuzowafika ebutheni bomama akusho nawe zindlale nje. Funa noma usumama futhi qhubeka nokuyiphatha kahle ukuze umndeni wakho nomuzi wakho uzohlonipheka. Ezindabeni ze1KZN TV kubi uNkosenhle Mthembu, Richards Bay. Ake siphinde futhi sithi ishelele itorweni besilo sokubuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona ezihamba phambili namuhla. Imbizo kahulumeni ngobugebengu eMgungundlovu. Kubashayele abaqashi abangamaqili kanti lihlehlelelwe ngqongqoshe wezemidlalo. Ake sibheke engosini yazomnotho. Iranda kuleli ngu-17.87 kuyidola laseMelika bengu-19.72 ku-euro yase-Europe libe ngu-23.37 kupondo waseBrithani kuthi intengo yegolide yona ingu-$2,505.17 i-ounce kuthi intengo kwalo ngahluziwe ibe ngu-$71.84 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ayaqina amahlebezi ukuthi umgandlo bafana uPercy Tau uzokulishiya iqembu alidlalela laseGibhithe i-Al Ahly ayositholela kwikhaya elisha kwelinye lamaqembu aphesheya kwezilwandle. Lokhu kulandela ubumqeqeshi wama-Red Devils eqinisekisile ukuthi lo mgandli akekho kwinhlelweni zakhe zakulesi sizini. Bikuthi iqembu laseTurkey ligijima kwisigaba se-Super League iSivasspor limfuna uthule ke lo mgandli ngenhloso yokuqinisa iqembu. Bakholwa ke nangokuthi lo mgandlo oneminyaka engama-30 obudala angalisiza leli qembu lenze kahle njengoba ngesizini edlule liqede ke endaweni yesikhombisa kwiligi. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Yani nabakaqamba lankomo zilahlekile zodliwa umdleba kwasoshangana kwamzimba umntwana nethimba lonke nje le ndaba sithi khulu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.